Umshovo usephenduka ihlaya ey'nkundleni zokuxhumana ngoba ingane lapho ngamukele mbuyele emakhaya kwesimanje zonke othola khona iy'ndaba zamaskandi. Mbuyele emakhaya-ke isikhathi masikanje kuthathe iy'ndaba zokuthi usephenduka ihlaya umshovo umfo kagazi lapho ey'nkundleni zokuxhumana nakhulazi ku-Facebook. Kuzokhumbula ngempela ukuthi igcwama elisha osukwini layizolo liphoste isithombe lapho khona umshovo egqoke khona iteki elibiza ngempela. Iteki belibiza impela $1,000 $. Mawukhonvertha ngempela imali impela ecela le ku-20,000. Abantu abaningi kodwa-ke abakunakanga lokho, babuke ngokuthi kungenzekani ukuthi leli teki eligqokwe umshovo liyipokoza alona lu-original. Bebe sebeqhathanisa izinto ey'ningi ngoba ubone lapha kuyibheji, basho ngempela ukuthi ibheji lakhona ngathi alifani, leli lamshovo ngathi linamathiselisiwe, kanti leli engathi lu-original iteki lakhona lithungelwe khona. Basho nemibhalo lesezathi ngempela ukuthi ngathi ayifani ncamashi nale ekumshovo. Mbuyele emakhaya-ke akulibuke leli teki ngempela mase ungena la kwi-comment section sizwa ngempela ukuthi ngabe ngempela bamdlela umona ngempela yini umfo kagazu, noma ngempela baqinisile uma ukuthi leli teki leli yiteki eliyipokoza akona original. Mbuyele emakhaya-ke alihlangane ne-comment section, sihlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga. Igama jabula abantu bethi tinzemazi umfana ucula kahle ubhala kahle odume kahle uqola kahle ucula kahle odume kahle ngidlala mayithi unyaka nonyaka alikela mahala. Igama jabula abantu bethi tinzemazi umfana ucula kahle ubhala kahle odume kahle uqola kahle ucula kahle odume kahle. Noma lo mculo onzima uya ngokuthi uphila nobani, uhamba nobani, uhlala nobani, ushaya wedonsa yini. Noma lo mculo onzima uya ngokuthi uphila nobani, uhamba nobani, uhlala nobani, ushaya wedonsa yini. Ngidlala mayithi unyaka nonyaka alikela mahala. Ngidlala mayithi unyaka nonyaka alikela mahala. Igama jabula abantu bethi tinzemazi umfana ucula kahle ubhala kahle. Ngiyayiphathi mina lo mculo kade ufuna umama ekhaya, yethi mntanami bazokulala ngicela uye ekhaya. Ngiyayiphathi mina lo mculo kade ufuna umama ekhaya, yethi mntanami bazokulala ngicela uye ekhaya. Igama jabula abantu bethi tinzemazi umfana ucula